Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Hawu siyakhuleka nina bentonga yethu sikajami yabetha phansi kwavela udaka ugasela kaphuka noma gebado sebagasela. Namhlanje siphezulu ehlophe ekhulu lapho kwakududulana khona izinsizwa zidudulana namagobamlomo laphana. Nansi yalentaba. Laphana ezayilwela khona izinsizwa laphana kusuka laphana phansi amankengana ayela laphayana. Ngithi namhlanje ngizobhema nithimule kuleli thunga nalo ihlomkhulu esiniphathele lona engani phela umlando nubuka ngamehlo namhlanje. Baba Donda, bingelela isizwe, nazi isizwe sikubhekile nje umhlaba wonke. Ngiyanibingelela nina bakanodume ehlezi kamenzi ilambe leqamanye abalembe ngokukhalipha. Ngithi ngiyanimema nje basagcinane ngokudlula nje ukuthi nibe khona lapha kuzobhema ngentshengula emlandwini waleli zwe esinyathele kulo lakwaZulu. Baba laphana ngizoqala laphana ngiculise kakhulu laphana kubabukeli nabathandi budlelwano nombelebele laphana ukuthi sasigcine sikhuluma laphana ngophakathi inkosi yamaqwabe, kodwa into ehlala kule besithe ake sihambe siyonikhela ngentshengo lapha kwaHlophe, ngoba nisibona njena siphakathi etshanini lapha la sizinsizwa sivumile sibahle. Silapha kwaHlophe ekhulu sifuna ukukhuluma ngomlando lona kaShingana beelwa namaNgisi kanye namambuka. Uzibuke nje mbukeli laphana ekhaya nantana igquma lonongqayi babemlapha ya bemilapha bebheke impi ilapha ezansi ilapha kaShingana nomfowabiyela laphana wasoGqabhiyeni laphana Somhlolo. Somhlolo. Ngakho-ke labentonga yethu sikajame betha phansi kwevele udeka. Namhlanje na nizobhema nithimule, ngizothatha zonke izintambo lapho ngiyiphasele lapha enkweleni. Baba Donda, awuhulela isizwe ngalempi. Saya sayikhuluma indaba lempi. Kodwa ngokuthi namhlanje sithe ake sikhuphukele phezulu sibuke wonke umlando wamaqhawe sesubonile ke Donda umlando. Nanku bawubona ubhaliwe, asikhuluma manga thina siphekwa. Sikhuluma iqiniso phekwa iqiniso baba. Awutshajulela isizwe baba. Nanku umlando baba. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Sizwe senkosi yakithi oNdini uJinindo omnyama mase sebehlasela futhi behlasela umntwana wathi umntwana cha ngoba inkosi yasoNdini yangifungisa yathi nangu Mahelana aphuma oNdini olubomvu, uMahelana ophuma oNdini olubomvu uDini uZulu lo wayeneminyaka emincane, wathi ngimshiya kuwena mfowethu, esho kuhloko lolo lwasonkweni uShingana nabanye abafowabo base behambe. Uma kubongwa uShingana kuthiwa zenda zakushiya wawunazo oNdini, wayesesele yedwa oNdini benomntwana Dabulama, wayesesele yedwa oNdini kuyena olandela inkosi uCetshwayo, ishiya uDwana uMahelana uDini uZulu nje ngoba imethembe kakhulu baba. Wanqaba, sasayikhuluma leyo ndaba, kodwa ke sasingavezile, sasingamile kulelo gquma lela gquma elingaphesheya nje elibiyele ukubeka itshe khona lo sayiteni ababili abaholi bempi abasala khona la bethi badubula umntwana, babebona inhlamvu iqhamuka lapha etsheni, baliqaqa into balishaya. Lo kapteni omnyama wathi esadililisa umntwana wayifaka emlonyeni inhlamvu yangena lapha yazazophuma ngapha ngemuva baba. Babona sengathi kwenzeke ngoba ewumuntu omnyama lo, kwase kungena omhlophe naye wasedililise edilise ukuthi made badubule, engasho abadubule amasosha akhe, waseyifaka emlonyeni umntwana inhlamvu baba. Ayi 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 kwavuka uhlavane ensizweni engathi ngabe seseyidedele umntwana, cha hlalani kuzokudubula mina ngonitshela mase kufanele nidubule. Ngakwakukhona lapha nayi intaba lapho uHlophe ekhulu, yizo lezi ziwa lezi lapho impi yayilele khona umntwana eyilalise phansi impi, okwathi uma kunjalo sebethi akudutshulwe manje kade nakho umntwana babonakala balishaya itshe, basasiyichazile balishaya itshe lasuka iy'ntuli zonke umntwana semhlophe ziyintuli, kodwa inhlamvu ifike ishaya etsheni kuqhephuke ingcezu zicwile phansi. Nonkwekwezwe esithule eliphezulu ubhace emzileni mabele aphenduka umfama nodela mzimba unika amambuka umzimba wazidela kwaHlophe ekhulu, wafundisa ilangabi kwaHlophe ekhulu, umkhishwa nqabeni angene etsheni ethi lizomlamlela umklebhulando nguzamambuka wayenza iqhela inika umnyamana kanqakelela induna kayise imbuzazane enesitwayi kwaHlophe ekhulu uqhikiza lidala kade zenza kushiwa nazo ondini. Umntwana lo uShingana ke owayehola lapha nje efela izwe lakwabo, efela izwe likayise elase liphethwe umfowabo umnewabo uJinindo omnyama baba. Uyabona baba ngendlela ohulula ngakhulu umlando, kodwa into esibuka la kulo leli tshelile ababhale kulomlando lapha kukhona iphutha esesilibonile lapha, noma ulibonile baba. Ehe, laphana lonto leyo imbi ngoba angidukuthi baba uhlelo, ngifuna nje baba ngoba ngiyakubona amehla asebomvu ngoba uzucasuka nje ugxobela kwagxoba khona okhulukhulu benu amaqhawe wonke ayebhaca ngale nangale ngaphansi kulolu tshani lapha nanti walabo babehla njalo lapha bephikelela izansi abama indibi zabo zazibakhela lapha nasemfolozi baba. Ngisho ukuthi donda laphana kubi ngoba bakhuluma ngokuthi kangobozana akekho umfana kangobo ungobozana akazefele la, akazefele lapha baba. Lokho okunye kufanele sikukhulume konke lokho ngoba izinto zakithi ziyedukiswa. Kunamadoda lapha agudla iy'mpandla njengami kanjena lapha lokuthiwa bafundile. Akekho umlumbi oyofundisa wena umlando wakini ugxobe kuwo. Sikhuluma ngomlando nani izwe lakini lonke lakwabiyela leli ngaphesheya kahle hle ngoba nalo leli lakwabiyela kwalona leli, kodwa wokuyelo ngoba asikho ekopoloteni okwakufihliwe. Kodwa nje khona baba sikhuluma ngomlando ukuthi lapha ngempela njengoba ubonga iqhawe elikhulu leli laphana uShingana, amanga amaningi abhalwa lapha ofuneka ukuthi uwaphikise wonke, aphikise. Ngiphikisa lokho ukuthi uNgobozana wayesemdala ngalesi sikhathi. Ehe, ngenkathi umntwana uShingana kwangamadodana akhe kaNgobozana. Ayelwa la. Enye yawo engiyizwa uGodlo umkhonto kaNgobozana owayekhona khona nomunye obalwa esembakhohlwa amagama abo bela. UNgobozana ngobudala bakhe wayephekezela inkosi yaphesheya. Ujinindo omnyama ayisekhona, yabuya phesheya, buya naye bonke beno labo bakwaZungu omalume bayo. He, ngaleyo ndlela ke wayengekho kule mpi lena, kodwa kubhalwe ukuthi kulamatshe uNgobozana wasala la. Ngiyakuphikisa lokho-ke mina. Ngizokubamba ngenje ubugiya, sizohamba uma sibuye emakethe laphana bese sizohamba siyophuza emfulo zemhle. Hawu nina bentonga yethu sajama yabetha phansi wavela udaba ugasana lapho nganomageba. Hawu uyayikhipha eshobolo, ilikhipha nje kancane iphosa la eweni. Siyabuya. Ehhen, laphana impi ke baba, masibuya laphana ey'tolo impi yaqhamuka lapha ya lapha ngibona nje ilumbi leliyana ubuyela wonke lo ngoba sikabuyela sonke lesiyana yaqhamuka laphana impi igibela amahhashi, enye yaqhama enhla ngale kwelumbi enhla noncasaza laphana, enye yaqhamuka la yanqamula iqhama ngale emfule yehla yawelela imfuluzi, yawelela yanyuka ngempongo lapha, yawelela ngale kuthetha izodibana nje laba abakuthiwa onongqayi nali igquma labo ababehleli begade impi yakaZulu ila, enye ingale phekwedumane. Ngakho-ke nina bentonga yethu sikajama yabetha phansi kwavela udaka iy'ntambo ngiyayithatha futhi ngikhomba lapha nakudonda baba donda awuhlakule lapho kudumelana kwalempi isuka lapha iya lapha eyazi yanqotshelwa khona, awuhlakule konke lapho baba. Nasi isizwe sikuqaphile ngamaqaphelo baba. Nina bejinindo omnyama basasakuyithinta manje, sesiyithinta kahle ngoba sesifike qathatha khona ngey'nyawo zethu, nani nikhona niyayibonela nje baseyikhomba imfolozi nansi isantsi lapha. Impi leyo yaqhamuka lapha ya yamagobamlomo nonongqayi bayo namambuka awo bezohlasela inkosi uDinuzulu. Kwasho nangu umntwana wayesekhulumile ethumela esilweni sasemkhontweni uDinuzulu ukuthi awu baba ake nihambe baba azongilekelela lapho ubaba undodana. Wathi uDinuzulu cha, ubaba omncane hambani emtsheni ukuthi akabhekane neswe likayise, bonke abasemangidini basasikhulumile bebe ngakuyena bengabesesa lapha engikhona lapha kwaCeza. Njengoba besimile lapha besimile ngale ndawo ukuthi onongqanyi baba behlezi lapha bengahlezi bemi ngey'nyawo begade impi yomntwana ukuthi ingaphi lapho ingakhona, iqhamuke lapha yona iza yahlukana kabili, enye yaqhamuka lapha. Yilumbi leliya, ilumbi khona, ilumbi elikhulu nelumbi elincane naliya. Baba. Impi yakhumuka khona yeza lapha-ke yamagobamlomo, umntwana eseyivive wayihlukanisa eyemkhonto wathi ayihlale yodwa lapha, wathi eyeyibhama ayihambe naye ilale phansi ingadubuli koze idubule mase kusho yena. Sonke lesikhathi badubula nje basadubula umntwana, kodwa alalise umkholi wayempi. Kuye kuthiwe nalo ithuna lakhe likhona khona lapha lowo kapteni womlungu lowo. Aphezulu lapha lamaduna abo. Ehhe, lo kapteni womlungu lo wasala phansi wayifaka emlonyeni umntwana inhlamvu yaze yazodabula umlala ngapha. Ehhe, unkwekwezi wesizulu phezulu. Ngakho-ke babona ukuthi base bethi akuvele kudutshulwe ngoba manje ababoni bayabona ukuthi inhlamvu iqhamuka lapha kodwa akukho bantu ababuyiselayo kubelungu. Bathi akudutshulwe, kwadutshulwa kwadutshulwa. Kwakudutshulwa leli yawa le athi ababecashe lingale kwegquma lelo nongqayi. Aliphela ngonongqayi kwakuhlela phansi kubheka impilo nansi leli nanke vela lawo matshe lawa ababehleli kuwona. Lonke ke kuba singale ngabuka yonke into woza baba. Ngakho-ke lapho kuthiwa kubhala into engekho laphana ukuthi uNgobozana. Yebo. Amadodana kaNgobozana aye kule mpi lena alimala. Okwathi uma eseyidudula umntwana baze bakhiphe iduku elimhlophe. Yebo. Abelungu bathi hayi cha akumiwe nayiyekwe impi ngoba usefile umntwana laphana. Impi baba kaSomhlolo lo kwaBiyela. Angithi ke nayo yayibiqhamuke khona laphana. Yona ekaSomhlolo yayikhona lapha noma yayikanise ngala ngale ngale kwaseDumaneni. Ngicabanga ukuthi ngoba abemkhonto waba yathi mayisiphuma impi yabelungu isikhama seduku wase bayeka umntwana. Base beyila beyithela empini yemkhonto-ke manje. La benqamula lesikhala lesi beyoshona ngale abantu umzwa beyoshona ngale eyayikade iphumule ingenzi lutho lonke ilanga. Kusebenza umntwana yedwa lapha nalaba abayihlezi nabo beyibhamu. Yasiyithela kulaba base bevumbuka. Ibona-ke bayiphosa emfolozi apho ithiwa imfolozi yaba bovu nayo. Enye bayibhekisa le emfolozi bayigwazela la. Enye babeyigwazela ngale edumaneni. Enye yaba yaze yoshona ngale ondini kwayiba. Le enye yayibale izama ukubuyela emuva ngoba uma uya le uya enguqela babebulalela emfolozi futhi la ungena khona ungena khona undlovazana ungena khona imfolozi kanye nekhwibi baba woza baba woza. Sithi ke bengifuna ukuthi ekulamaqhawe lawa donda laphana lo walapha lapha nangu lapha nakhu kubo laphana u-bring it owalaphana lapha kwasanguye lo lona ke lo basemangidini laphana le mpi lena laba abangabiyela bonke ngoba beqhama ezweni labo njena laphana shuthi lo umntwana wayenosuthu olungapha laba ubiyela wonke wawudibene ulivi elodwa wayesho njalo umntwana uMamonga woSuthu ukuthi ubaba omncane akathathe lonke izwe likayise leli lingapha lingezi ngapha kumina ngoba nami ngibhekene noyibhebhu abelungu bangimise kabi ngibhekene noyibhebhu ngapha akuthi leli zwe likayise lonke emangidini enkandla wonke mahlayiza nabo bonke bese ngapha kuyena babe lapha osomhlolo-ke. Shuthi baba ngisayiphinda lento abantu bakabiyela akaze beze bebe ngamambuka bebe amakhothangquko abanye abafana akaze futhi kahle hle mhlawumbe wayengaphuma nje oyedwa yebo kodwa baba masikhuluma iqiniso kalehle bathembekile abantu bayibela ngoba uyabona ukuthi ngampela lapha njengoba emlandweni bakhona amagwamlomo kwakubhala wona kulela kodwa khona bakhona babhaliwe lapha ukuthi ngampela kuliqiniso ukuthi ngisho okhulukhulu babo babekhona ezimpini zakwaZulu nabo futhi ngoba phela abamanje laba dona ngesiphike lokho bangabamanje ngoba uyabona nje labo 1888 ezimbili kuyo lenyanga le uyabona siselele nje kancane ukuthi sifike laphana zimbili sokhuluma umlando ngampela ukuthi lapho yayilwa zingaki baba laphana awuqhubeke baba laphana ngoba sengifuna kuphike lapha nale lagquma nale latshelivela laphana laphana okuthiwa khona uthetha iza lapha kuthetha ke iza izokwenyuka izoqhamukela ngale ey'mfeneni. Awudlale ngenkotha baba isizwe sikubhekile. La isizoqhamukela ey'mfeneni isafika usho isafika. Yebo isafika kanti iqhamukela ey'mfeneni isafika lapha. Izoqhamukela ey'mfeneni ngoba namhlanje siyekhona eduze kwasey'mfeneni lapho nje. Hey baba ngizokwenza kanjena baba. Ngizokubamba ngenjobo ugiya zizothi uma bese sibuye kophuza amanzi emfolozi laphana ebese-ke usukutshakadula kahle ngudedele hawu nina-ke nto ngayethu sajama hawu iyagomonqa njengemfene iphelele emfolozi namhlanje siphuza amanzi. Ehhen. Laphana impi-ke baba, masibuya laphana ey'tolo, impi yaqhamuka lapha ya lapha ngibona nje ilumbi leliyana. Ubuyela wonke lo ngoba sikabuyela sonke lesiyana. Yaqhamuka laphana impi igibela amahhashi, enye yaqhama enhla ngale kwelumbi, enhla noncasaza laphana, enye yaqhamuka la yanqamula iqhama ngale emfule, yehla yawelela imfuluzi, yawelela yanyuka ngempongo lapha, yawelela ngale kuthetha, izodibana nje laba abakuthiwa onongqayi nali igquma labo ababehleli begade impi yakaZulu, ila enye ingale, enye ingale phe kwedumane. Ngakho-ke nina bentonga yethu sikajama yabetha phansi kwavela udaka, iy'ntambo ngiyayithatha futhi ngikhomba lapha nakudonda baba donda, awuhlakule lapho kudumelana kwalempi isuka lapha iya lapha eyaze yaze yanqotshelwa khona, awuhlakule konke lapho baba. Nasi isizwe sikuqaphile ngamaqaphelo baba. Nina bejinindo omnyama basasa kuyithinta manje, sesiyithinta kahle ngoba sesifike qathatha khona ngey'nyawo zethu, nani nikhona niyayibonela nje, basiyikhomba imfolozi nansi esantsi lapha. Impi leyo yaqhamuka lapha ya yamagobamlomo nonongqayi bayo namambuka awo bezohlasela inkosi uDinuzulu. Kwasho nangu umntwana wayesekhulumile ethumela esilweni sasemkhontweni uDinuzulu ukuthi awu baba, ake nihambe baba kazongilekelela lapho ubaba undodana. Wathi uDinuzulu, cha, ubaba omncane hambani emtsheni ukuthi akabhekane neswe likayise, bonke abasemangidini basasikhulumile bebe ngakuyena, bengabesesa lapha engikhona lapha kwaceza. Njengoba besimile lapha, besimile ngale ndawo ukuthi onongqanyi baba behlezi lapha, bengahlezi bemi ngey'nyawo, begade impi yomntwana ukuthi ingaphi lapho ingakhona. Iqhamuke lapha yona, iza yahlukana kabili, enye yaqhamuka lapha. Ilumbi leliya, ilumbi khona, ilumbi elikhulu nelumbi elincane naliya. Baba. Impi yakhumuka khona, yeza lapha-ke yamagobamlomo. Umntwana eseyivive wayihlukanise yemkhonto, wathi ayihlale yodwa lapha, wathi eyeyibhama ayihambe naye, ilale phansi ingadubuli koze idubule mase kusho yena. Konke lesikhathi badubula nje, basadubula umntwana, kodwa alalise umkholi wayempi. Kuthiwe nalo ithuna lakhe likhona khona lapha, lo kapteni womlungu lo. Aphezulu lapha namaduna abo. Lo kapteni womlungu lo wasala phansi, wayifaka emlonyeni umntwana inhlamvu yazo yazodabula umlala ngapha. Unkwekwezi wesizwe phezulu. Ngakho-ke babona ukuthi base bethi akuvele kudutshulwe ngoba manje ababoni, bayabona ukuthi inhlamvu iqhamuka lapha, kodwa akho bantu ababuyiselayo kubelungu. Bathi akudutshulwe, kwadutshulwa, kwadutshulwa. Kwakudutshulwa leli awali athi ababecashe lingale kwegquma lelo nongqayi. Aliphela ngonongqayi kwakuhlela phansi kubheka impi le nansi leli nanke evela lawo matshe lawa ababehleli kuwona. Lonke-ke kuba singale ngabuka yonke into, woza baba. Ngakho-ke lapho kuthiwa kubhala into engekho lapha ukuthi ungobozana. Madodana kaNgobozana aye kule mpi le alimala, okwathi ma eseyidudula umntwana baze bakhipha iduku elimhlophe. Abelungu bathi hayi cha, akumiwe nayiyekwe impi ngoba usefile umntwana lapha. Impi baba kaSomhlolo lo kwabiyela, angithi-ke nayo yayibiqhamuke khona laphana. Yona ekaSomhlolo yayikhona lapha noma yayikanise ngale kwasedumaneni? Ngicabanga ukuthi ngoba abemkhonto waba yathi mayisiphuma impi yabelungu isikhama seduku, wase bayeka umntwana. Base beyila beyithela empini yemkhonto-ke manje. La benqamula lesikhala lesi beyoshona ngale abantu. Beyoshona ngale eyayikade iphumule ingenzi lutho lonke ilanga, kusebenza umntwana yedwa lapha nalaba abahlezi nabo beyibhama. Yasiyithela kulaba base bevumbuka. Ibona-ke bayiphosa emfolozi apho, ithiwa imfolozi yaba bovu nayo. Enye bayibhekisa le emfolozi bayigwazela la, enye babeyigwazela ngale edumaneni, enye yaba yaze yoshona ngale ondini kwayiba le enye yayibale izama ukubuyela emuva ngoba uma uya le uya enguqela, babebulalela emfolozi futhi la ungena khona undlovazana, ungena khona emfolozi kanye nekhwibi baba, woza baba, woza. Ithi-ke Bengifuna ukuthi ekulamaqhawe lawa donda laphana lo walapha lapha nangu lapha nakhu kubo laphana ubring it owalaphana lapha kwasanguye lona ke lo basemangidini laphana lempi lena laba abangabiyela bonke ngoba beqhama ezweni labo njena laphana, shuthi lo umntwana wayenosuthu olungapha laba ubiyela wonke wawudibene ulivi elodwa. Wayesho njalo. Umntwana uMamonga woSuthu ukuthi ubaba omncane akathathe lonke izwe likayise leli lingapha lingezi ngapha kumina ngoba nami ngibhekene noyibhebhu, abelungu bangimise kabi, ngibhekene noyibhebhu ngapha. Akuthi leli zwe likayise lonke eMangidini, eNkandla, wonke amaHlayeza nabo bonke bese ngapha kuyena, babe lapha oSomhlolo-ke. Shuthi baba ngisayiphinda lento, abantu bakaBiyela akaze beze bebe ngamambuka, bebe amakhothangquko abanye abafana. Akaze kwenzeke. Akaze shuthi kahle hle. Mhlawumbe wayengaphuma nje oyedwa. Yebo. Kodwa baba, masikhuluma iqiniso kalehle, bathembekile abantu bakaBiyela ngoba uyabona ukuthi ngampela ngampela lapha njengoba emlandweni bakhona amagobamlomo kwakubhalwa kulela kodwa khona bakhona babhaliwe lapha ukuthi ngampela ngampela kuliqiniso ukuthi ngisho okhulukhulu babo babekhona ezimpini zakwaZulu nabo futhi, ngoba phela abamanje laba dona ngesiphike lokho, bangabamanje ngoba uyabona nje labo 1888 ezimbili kuyo lenyanga le, uyabona siselele nje kancane ukuthi sifike laphana zimbili sokhuluma umlando ngampela ukuthi lapho yayilwa zingaki. Baba laphana awuqhubeke baba laphana ngoba sengifuna ukuphike lapha nale lagquma nale latshelivela laphana laphana okuthiwa khona uthetha iza lapha kuthetha ke iza izokwenyuka izoqhamukela ngale eyimfeneni. Awudlale ngenkotha baba, isizwe sikubhekile. La isizoqhamukela eyimfeneni isafika, usho isafika. Yebo, isafika, kanti iqhamukela eyimfeneni isafika lapha. Izoqhamukela eyimfeneni ngoba namhlanje sikhona eduze kwasemfeneni lapho nje. Hey baba ngizokwenza kanjena baba. Ngizokubamba ngenjobo ugiya, sizothi uma bese sibuye kophuza amanzi emfolozi laphana, ebese ke usukutshakadula kahle ngudedele. Hawu nina ke ntonga yethu sajama, hawu iyagomonqa njengemfene iphelele emfolozi namhlanje siphuza amanzi.